Izakhamuzi zaseHoneyville zithi sekuphele izinyanga ezimbili zingenawo ugesi. Zithi umasipala wafika wazothatha isigubhu sogesi esase singasasebenzi sivuza ethi uyosilungisa. Kodwa-ke kuze kube manje ayikho impendulo eziyitholayo ngokuthi sizobuya nini. Base bayithathile i-transform bathi i-transform izobuya sesilanda u3 months uyaphela manje oko singanawo ugesi. Izakhamuzi sezinqume ukusebenzisa ezinye izindlela zokuthola umlilo, kodwa-ke azilula neze. Impilo ayikho lula. Kunzima ukuvuka ekseni ngo5:30 uyobasa nakhona ubasa into engekho. Uzoyithatha phi zona izinkuni ngoba zikho indawo zokutheza. Kuba nzima kakhulu. Sihlukumezekile ngalendlela emangalisayo ngoba la njengoba ugesi ungekho sinezalukwazi la ezinamaphili emithi ehlala emafrijini. Njengamanje izalukazi asazi ukuthi sizoyenza njani le mithi ehlala emafriji, asinakiwe. Zesabisa ngokuthi angeke zivote uma lesi simo singalungiswa kuze kufikeke ukhetho lohulumeni bezindawo ngoLwezi. Futhi nangabe kuqhubeka kanjena iyodwa isinqumo sesisithathile manje. Njoba kiwe emavotini asizuvota thina la kothi ulokhu uICC lapha naso besigcoba itoyitoyi ngendlela esihlukumezeke ngayo. Umasipala uthi ukufa kwesigubhu sogesi kwabangelwa ukuxhunywa kogesi ngokungemthetho, kodwa-ke sizobuyiselwa maduze.